Umdlali weMamelodi Sundowns uThemba Zwane useveze imicabango yakhe ngokuthengwa komgadli waseNingizimu Afrika uKobamelo Kodisang ngaphambi kwesizini entsha. uGodisang, umdlali wasesiswini onesiphiwo, ubuyele kwiligi yaseSouth Africa ngemuva kokuhlala iminyaka eyisithupha eYurophu. Lo mdlali oneminyaka engu-24 ubudala uveze ikhono lakhe ku-PSL eqembini lePlatinum Stars engasekho neBidvest. Ngesizini edlule uke wagijima eqenjini lasePortugal iMoreirense FC. Ngesizini ka-2023-2024 umdlali wasesiswini onethalente udlala imidlalo engu-33 kuyo yonke imiqhudelwano. Lo mdlali odlalela iBafana Bafana ukwazile ukubhakisisa inet kanye wasiza kwamathathu. uGodisang usayine okokuqala kumasandawana ngaphambi kweBetway Premiership ka-2024-2025 futhi ube yingxenye yeqembu eliye-Osprey Campini ngaphambi kwesizini. Lezi zinkunzi zaseTshwane ziphinde zaqinisa isikwati sazo ngokuthola usizo lomdlali wasemuva waseBrazil u-Alda de Oliveira Salles, u-Asseco Tiwane noKigen Johannes abavela kuSekhukhune United neSuperSport ngokulandelana. Umshini uthi wamangala ebona uGodisang ebuyele eNingizimu Afrika futhi wasayina kuSundowns. uZwane wethemba ukuthi uGodisang angakwazi ukwengeza inani elikhulu eklabhini ngokunqoba ezinye izindebe. Ngamangala bengingamlandeli ngenkathi ephesheya kodwa ngamangala esebuyile, kusho uZwane. Kodwa ungumdlali omuhle, sijabule ngokuthi uthathe leso sinqumo wabuye ezozama ukusiwenela izindebe. Kuyakhombisa ukuthi iMamelodi Sundowns ifuna abadlali abasezingeni eliphezulu nesikwati esisezingeni ukuze sikwazi ukuqhudelana. Uyakwazi ukudrive aphinde akhe lawo magoli. uGodisang uzodlala okokuqala kuMamelodi Sundowns kuma-quarter finals e-MTN 8. Iqembu laseTshwane lizokwamukela iPolokwane City FC ngeSonto ngo-Agasti. Umdlalo uzoqala ngo-3 p.m. eLucas Moribe Stadium.